Hlalani emakhaya nifike nomlayezo ohlelweni vuka unganalala. Ake ngithatheke lethuba ngibingelele bonke abantu, yonke iSouth Africa, wonke amazwe asondelene neSouth Africa. Sithi nje-ke sithathe lethuba sibingelele komama, kobaba, kosisi, kobhuti, ney'ngane ey'ncane, nogogo bethu nomkhulu bethu. Ake sithathe lethuba nje sibabingelele bonke abantu, sithi bafethu ngabe nihleli kahle na emakhaya. Nanso-ke indaba enhle kakhulu lapho sikhona khona ohlelweni lapho sisho khona sithi vuka ungalalali. Nanso-ke indaba yethu esingawo namuhla lapha bakwethu, ukuthanda. Iyona ndaba esingayo-ke lapha namhla-ke, ngiphinde futhi ngithi bafethu, indaba esingayo namuhla ukuthanda. Ake siyibhekisiseni-ke le ndaba lena bafethu. Bafethu sekonakele kakhulu, kodwa asizanga namuhla ukuzoyikhuluma le ndaba, kodwa nje siyayibeka ey'thebeni ukuthi mhlawumpe nomunye ngelinye ilanga angakayibuke ngendlela angayibuka ngayo. Bafethu konakele la ekuthandeni. Konakele ekuthandeni, siyabona abantu lapha ekuthandeni, abanye babo Nkosi yami abanye abasaphelele emzimbeni ngenxa yani yokuthanda. Abanye sebamosheka emoyeni ngale ndlela abamosheka ngayo ngenxa yani bafethu yokuthanda. Abanye abekho nasemhlabeni ngenxa yokuthi isosi yakhona isuke la khona kuthiwa ukuthanda. Abanye-ke bafethu balahlekelwe yikho konke abanakho ngenxa yokuthi isosi yakhona isukele lapha ekuthenini bekuthando. So nanso-ke indaba, and mayiqala le ndaba yokuthanda bafethu, ivamise ukuthi iqhamuke ibe nesiwushushu, into engavimbeki ukuthi ungayithini, noma ungathi uthi uyaqala uthi ibe siba nenkinga yokuthi wena usale nenkinga, wena othi ubeka umbono. Ngendlela-ke esiyibuka ngakhona la kwavuka ungalalali, siyibuka-ke iyafana nale ndaba okuthiwa umusa. Angithi ake siyibukeni lento bafethu. Umusa mawufika kumuntu, niboke nibheke ikhathi ey'ningi, umusa mawufika awuvamanga ukuthi ufike la khona kuzovele kuthiwe nje halala, kukancane. Umusa mawufika kumuntu uvame ufinyelela la khona sizothi awu kodwa Nkosi yami, bekungeke kumane kube awuvamisanga umusa ukuthi ufike kube mnandi ngokuphelele, kodwa ufika kube naleyo question ukuthi yebo khona siyambongela kodwa manje why? Nalapha-ke ekuthandeni bafethu, le ndaba yokuthanda le angeke sisho ukuthi uthando, ngoba sisithi uthando sisibeka sibeke nje ngokuthi ukuthanda. Le ndaba yokuthanda lena bafethu isixakile kakhulu. Baningi abantu, abanye bahluleka ngisho nokumuva la ehlala khona kwenye indawo ngenxa yani usebenzisa igama lokuthi ngiyathanda la ngikhona. Abanye bafethu sebeze baze baphoxeka ey'ndaweni abakuzo ngenxa yani usebenzisa igama lokuthanda, kanti akazi ukuthi uthanda endaweni e-wrong. La khona angeke azathande, azakhone ukuthanda noma abese ebhadalwa ngokuthandwa again, bese sephuma ngale ndlela azophuma ngayo engasemnandi. Njengoba sisho sithi limoshakele izwe, lamosheka ngenxa yani yokuthanda. Abanye bafethu noma bengenalutho kodwa bazame ukuthatha izinqumo ezibhedayo ngenxa yani yaleli gama lokuthanda, ngokuthi yena ebefuna lento ayithandayo kodwa manje kwase-end up ngenye indlela. Bafile abantu kwenzeke yonke lento le ngenxa yale gama lokuthanda. Yingakho-ke bafethu sithi nje namhlanje ake sigibele phezu kwayo, sike sithi ukuyibuka nje sithi Halamuzi. Nalapha-ke ekuthandeni bafethu, ikhona lento ukuthi umuntu athi uyathanda sithi kodwa bakithi, kuzo zonke izinto asengazi bakithi, hawu bakithi la, hawu kodwa sithi sibuka yena, sithi sibuka lento ayithandayo, sithi sibuka yena, sithi sibuka lona amthandayo, sibone ukuthi hayi khona, hayi sishaya amakhala. Kodwa-ke manje ayikho into esizoyenza ngenxa yani usethandile. Yingakho-ke sithi-ke bafethu, ake siyibhekisiseni lento le, siphinde siyishile kanjalo, ngoba ngeke size siyikhulume manje, kodwa ukuthanda bafethu
Nansi inkinga esesihlasele ezweni lethu noma kwezinye iy'ndawo, ngoba sike sibuke noma bedlala amavidiyo wakwezinye izindawo like e-Afrika le noma ngaphesheya kwezilwandle, kuke kuthi akurelate ukuthi ikhona inkinga noma ngathiwa basitsheni iy'nkinga zabo, kodwa ikhona inkinga khona emayelana nokuthanda, ngoba ukuthanda kuyalimosha izwe. Ngoba ukuthanda akusikho ukuthi kubi ngazo zonke iy'khathi, khona la kukubi khona, khona lapha kukuhle khona, kodwa manje kungathi sekwanda lobubi phezu kwegama lokuthanda. Abanye abantu noma bengafuni lutho kumuntu wesifazane bayakwazi ukusebenzisa lona leli gama lokuthanda ukuze bezogeyina lento abayifunayo. Nomuntu wesifazane nawe uyakwazi naye ukureplya as if kunokuthanda, kodwa futhi ebheke something. Yingakho-ke ngithi-ke bafowethu, ake siyibhekeni namuhla lento le siyishiye kanjalo, ngoba imbi both sides. Ukuthanda ohlelweni Vuka Ungalalali, nisale kahle.